Ababukeli baphawulile ngokuthi ngabe inqumo ezithathwe yi-ANC zokuhoxisa amalungu ayo anindeka enkohlakalweni sizosibuyisa yini isithunzi seqembu. Ukuwahoxisa lamalungu akusisotu sisombululo ngoba kuyafana azawuphinde abuyiselwe kakhona azokwenza lento ayenzileyo. Into bekufanele uba i-ANC ibenzise yona kokubana ibabhatalise. I-ANC ngathi ngisho isingenzani umsakazi kodwa nje angiboni isithunzi seqembu esisengabuye kulesikhathi samanje. Cha, angiboni ngenhlobo. Abantu basathembela ku-ANC ize kukhona lapha nalapha vele alikho isoka elingena sici. So nje uma behlangana konke kusazohamba kahle. Cha, akukho ukubethemba okudlula lokho sesibanike khona, sesibanikile ithuba abahlulekile baqhubeka nenkohlakalo mingaki iminyaka ukhongolose enikiwe ithuba. Lesinqumo lesi esithathwa yi-ANC manje bokumele ngabe basithatha kudala. Isithunzi sesiwile sesifadalele. Mina ngibona ngathi seyukwenza nje phela ukuzama kona ukubuyisa isithunzi kodwa ake sisabuya isithunzi. Sekuningi kakhulu ukukhwabanisa, sekuningi kakhulu imali eseyidliwe.